Into esilonda sakho ukuthi singapholi ukuthi inkinga uwena ufuna ukupholela kubantu abagilile. Ungalinge ulenze iphutha ukuthi abantu bakugile, bakushaye, bakudestroye, bakulimaze bese ufuna ukupholela kubona futhi. Musu kuzenza into strong empilweni ukuthi mina I'm strong ufuna bangibone ngiphola. No, bheka inja singahlulwa izilwane zibambile principle. Inja uma kade iyokhwela ezinye izinja yalunywa ezinye izinja, into eyenzayo ayiphumi ihamba intanta ukuthi bayibone ukuthi iyaphola, iyahamba iyoyivalela iduke nomnikazi wayo angayiboni for a days. Kanti isemva kwendlu noma ingene emgodini yamba umgodi yahlala phakathi yayikhotha inxeba yaze yaphola yaphuma isipholile. Iproblem yethu ukuthi sifuna ukupholela la sigilwe khona. Musa ukufuna empilweni ukuthi upholele kubantu abagilile ngoba ngeke uze uphole empilweni yakho. Isilonda sakho siyayidinga iattention, isilonda sakho siyayidinga ukunakekelwa ngendlela eright. Ngeke uphole kusenempukane ezihlala leso silonda sakho empilweni. Suke empukaneni ezizobhibhisa isilonda sakho. That's a big problem. Either uyasuka or either uyahlala, but umngozi bokuhlala ukuthi ekugcineni isilonda sakho sizophola ngoba uhleli kubantu abagilile kodwa sizophola nobofu. Siyinkinga ke isilonda esiphole nobofu ngoba kuyavela ukuthi lesilonda asipholanga ngokwanele. Ngalesikhathi isilonda siphola uvalela ubovu ngaphakathi. Lo muntu ogilile ufana nobovu empilweni yakho. Uma upholela kuye umvalela ngaphakathi kuwena. No matter noma uthi uyahleka uzovuka lo muntu owagila empilweni yakho. Kwinjabulo yakho uzophila lo muntu, kwi-happiness yakho noma ungasamdingi kodwa uyohlala ephila enjabuleni yakho. God bless you. Mile njalo yabathwala bakhe uyabahola endleleni. God bless you. Ungalenzi iphutha lokuphola nobofu.